uthi mawuhamba nyathubeni usuphambuka bekubuza ukuthi weSipho wathatha ukuthi nokuthi ngoba thina singamabhinqa asikaze sagudluka ekulandeleni isizwe sakithi ngomculo womdabu ngoba kubalekile ukuthi sinathi sizingane sithi indlela ibuzwa kwabaphambili kuze sizokwazi ukuzibona ukuthi sihamba ngento okuyiyona yona ikhona ke insizwa kaXulu ke la emsakazweni wakhe into kwazo FM uludumo elwaziwa kakhulu mangabe kukhulunywa ngomculo kaMaskandi la endimeni yomsakazo. Alright, okay. Alright. Asenza kanjena ke ngokukhethekile la esiphalaphala ake ngibingelele lapha nansi insizwa ephambi kobuso bami emsakazweni wakhe into kwazo FM. Mfo kaXulu ngale kokuthini mfowethu sokuyilithuba lela ake ngibingelele sobona. Yebo baba ake ngibingelele nami lo bingelela ke uSimilo esethi kaXulu phansi entabeni zasenkandla eMakhendle. Ngibingelele nje abasakazi abangaphakathi endlini yokusakaza. Ngibingelela abaphathi stage bese ngibingelela inkumbi zabalaleli bomsakazo. Siyabonga kakhulu Similo mfo kaXulu abantu bakwazi kanjalo bathi uSimilo seyitshitshi mfo kaXulu awukuba ichazele nje kancane ukuthi uSimilo seyitshitshi mfo kaXulu bamazi kanjani abantu. Ubaba benomama bathi ngusiyabonga uSicelo wakaXolo. Oh kanti la usho amagama ngempela. Amagama oya ngawo ka Home Affairs akhona. Impela khona. Kwathi ke ngokukhula ke hayi ngase ngiwathola ke amagama ensizwa. Manje makuthiwa iSimilo seyitshitshi wawucela lapha noma uguqa mangabe uzoshela ijiji. No hayi kahle kusho ukuthi kunesehle senzeka lapho. Kusho ukuthi kunenye intokazi engangithanda nayo ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi ke yangayiphatha kahle. Oh yayisi ithola omunye umuntu base befika abafowethu bathi hayi indoda inikele ngothando kwabezezi iSimilo sethi besingekho kahle. Awunelizwe igama lensizwa bafowethu akule kuvuthwa amase kuhlanganiswa nombhubhudla kuphuma idokwe cha impela iSimilo iqondile nje intombi yathi mayingishiya kwase kuthiwa hayi ngoba isithatha abanye abantu futhi iSimilo besingekho la. Yebo baba kwase kuthiwa shothi uyinsizwa mfowethu iSimilo sejiji. Similo mfethu okuyona into abantu engicabanga ukuthi umlaleli bayifisa kakhulu lapha esibhekile lapha nathi sizophalaphala ehlezi ukuthi abanye abantu laba esicabanga ukuthi asoze sabavalela ngaphandle noma asoze sabalibala ngoba ayibona abantu ababuka uMaskandi ngelinye iso. uSimilo sejiji ungena kanjani emculweni komdabu ukubekela umuntu ongakwazi Similo? Kusho ukuthi futhi kahle emculweni ngiqale ngo-2009. Futhi bengisebenza nomunye ubhuti okuthiwa uGobi Iqolo. Kahle ke mina mfowethu ngilo muntu ongathanda ukwenza into okungeyona isiphiwo sakhe. Kahle kusho ukuthi kulapha kuGobi Iqolo bengisebenza as ukumpromoter yabo. Kusho ukuthi ngiphusha umsebenzi wakhe. Ngingakabi nalo ulwazi kakhulu. Ngaze ngakhula ngafunda nami into eziningi. Ngase ngikhipha elinye iqembu ekuthiwa amabhekishi. Okuyilona engiliphethe njengamanje ngimanager. Kusho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi okay right bafowethu ke manje ake ngivule icompany yami. Ebizwa ngeSimilo sethi Entertainment. Ephethe ama-artist. Yes. Mina ama-artist awu5 njengamanje. Kahle bengina ama-artist awu7. Kusho ukuthi amanye ngokungaboni ngasolinye. Angishiya ke endleleni ngasala nalawa amahlanu. Kusho ukuthi kahle abantu abaningi baye bengibuza ukuthi Similo ngoba uyawazi ukucula kungani ungacula? Yes. Impendulo yami yayibe yini? Angingayenzi into ngoba nakho ngibone usibani eyenza. Angenze lokho engikwaziyo ukuthi ngikwazi ukwenza kahle. Ngoba uma ngizothi mina ngizolandela uSixupho ngoba nakhe umsakazi kusho ukuthi mina angisenzi okusuka ngaphakathi enhlizweni yami sengilandela uSixupho yabo. So kahle into engikwazi ngempela ukuyenza ukuveza balazweni kubantu hayi bandlayo lapho ngishaya isifuba impela. Usho kanje mhlambe Similo sikubona mfowethu mabe sikulandela kahle nathi lapha sikubheka kabanzi ngegama lakho sikubona umuntu esike sikubone uphethe indondo lezi indondo
ezokugcodhoza ukuthi uyindoda ekwazi ukuhlanganisa amaciko ngendlela eyiyona yona awucacisele ngalezi indondo zakho ngoba sihlezi kubona wena ngaso sonke isikhathi uyakhankasela nje ngapha nangapha kutheni kuwe amaciko afuna ukwazi lokho kahle ngineyindondo ezu13 engivotela kuyona kulonyaka uma kwenzeka ngiyiwina kuzoba 14 kahle akuzona ke zonke ezomculo ezinye zasemsebenzini kusho ukuthi ngilo umuntu othi uma enikezwe umsebenzi kuthiwa kawenza ngiyawenzisisa anginyanyalati endleleni ingakho ngineyindondo eziningi ngale ndlela enginazo ngayo no mhlambe mengabe befuna ukubheka lapha enkundleni zokuxhumana Similo Setshitshi benza njani utholakala kanjani ku Facebook ngikhona uSimilo Setshitshi Xulu ngiphinde ngibe khona ku WhatsApp ngibe khona na ku Twitter uSimilo Setshitshi Makhende enkandla ku WhatsApp inamba yakho otholakala kuyona ithini uthi 067 631 39 55. Okay, elokugcina ke Similo. Abantu mangabe amaciko uyawakhuthaza amaciko akhona lapha eMlaza namaphethelo ukuthi uma ngabe efisa ukulekelela njengoba kuyi COVID-19 akupromotheke umculo akwenzeki lutho uyawakhuthaza ukuthi engaxhumana nawe uzowathatha uwahambise enyathukweni okuyona yona. Kahle ukuthi ngilo muntu ovuleleke kuwo wonke umuntu. Akekho umuntu omkhulu kimi akekho omncane. Wonke umuntu ngimthatha ngendlela elingana neye umuntu. Ngoba kahle kuhloniphana kabili la emhlabeni. Yebo. Uma ngabe ngizothi mina usiphalaphala ngizokumhlonipha ngoba kumuntu esifazane ngizohlonipha uSixubo ngoba kumuntu wesilisa. End of the day siyadingana. Right labo la kuma artist umuntu if ezongibekela ngendlela ehlelekile ukuthi cha Similo nginenkinga la ngiyafisa ukwenza umsebenzi wami Sixubo kubuhlungu ngizoqala nje emuva yabona ukuya e-studio uyokhipha ingoma kumsebenzi onzima odinga imali ungabeke kube sekuthi umuntu ngoba nakho ufuna ukuya e-studio sengizosebenzisa ithuba lokuthi mina hayi ngoba vele lo muntu ufuna ukuya e-studio akazi lutho hayi woza ndoda ngizofika ngiwanyaze ngoba egcineni lapha ngemuva uma ithatha i-CD yayibheka ufika into oqala bafika bayibheke mase ufike bebheka uproducer bese bebheka i-studio ukuthi usebenzile izona zonke izinto lezi abayibhekayo abantu manje if umsebenzi weqembu elingiliphethe noma lo munye umuntu engimsizile uhlaza uzobe sethina umuntu hawo sibani kobani benza into eqondile kwabanye benza into ebhedayo so ngaso sonke isikhathi kuyayibaleka ukuthi uma wenza umsebenzi ushaye nje ngendlela ekuyona yonke unganyanyalati endleleni kuze izinto zakho izolo bese ngibuya ngizelana ke kuma artists asafisa nomuntu osafisa ukungena endimeni yomculo umuntu akangenzi isiphiwo kungesona sakhe akangaboni omunye umuntu ngoba ecula bese gijima ethi nami ngayenza lento akusuke othani okutheni emzweni kungabi ukuthi uyathanda ngoba into mawuyenza uma ngabe kungukuthi uyenza ukuthi uyayithanda uthando luhamba lube liphele yabo ngenkathi seliphelileke ingalesi sikhathi sebezogcina sebebuza ukuthi washonaphi asenze kanjena ke Similo sikuvotela kanjani mangabe sikuvotela kule ndondo ye-14 ozoyithatha la evotelweni ubhala nje ukuthi amata ufake nje uhash bese uthi 305 bese uthumela enambeni ethi 45139 45139 yebo awuphinde futhi uthi nje amata hash 305 bese uthi 45139 yeah. Okay, Similo mfowethu ngoba esiphaphala insizwa hlesilayo lapha sohlezi ke sidamana lesigama sikukhumbuza ezintweni zayo mangabe ufuna ukuxhumana nayo sizokutshela futhi ukuthi ungenza kanjani ngoba yenye insizwa lena engakusiza ekakhulukazi ekuthuthukiseni umculo wakho mangabe nisamaciko amancane ikunikeze umqondo wokuphumelela ukuthi uye phambili ishilo ke mayilandela ke Similo Setshitshi Xulu lapha inkundleni zokuxhumana ku Facebook bafowethu ngenxa yesikhathi kwasho umfundisi esezonikelisa lapha asigijime solandela lapha nange insizwe esanda kufika emculo kaMaskandi indlondlo emnyama